Ngithi inyanga noma umelaphi noma ugobela mayenesilonda emsakazweni asithengile uyisikele. Angithi yena ukwazi ukwenzela abantu izinto zenzeke. Uhlulwa yini yena ukwenza isibunge sokuthi enzele abantu? Angithi wenzele osomabhizinisi iy'bunge. Uhlulwa yini wayenzele yena ukuthi kuze abantu kuyena uma ngabe enaleyo nto? Yingoba akanayo, yikho emsakazweni. Kodwa ayikho inkinga ngokuthi iy'nyanga zibe ku-social media. Iyona ndlela esekuphilwa ngayo manje, alikho icala layo. Kodwa you must be careful people ngoba ziyabuya la ngaphandle uma ukubhayiza uzobuya. Inyanga futhi ayiyi e-police steshi iyokuvula icala, iyobopha umuntu. Igweba ngomuthi inyanga umuntu. Sayibona-ke igiqa ama-police steshi ihamba amacala. Siyabonga. Bekuwukuxwayisa nje. Please don't forget to subscribe in our channel called Kama VTV with Prince Bheki Umndeni kaZulu. Thank you.